Together, growing in faith, changing communities. Mwadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini njengoba ilotshwe uJohanesi umvangeli, incwadi yevangeli lanamuhla. Chapter 20 verses 11 to 18. Kuleyo nkathi uMaria wema ngaphandle kwethuna wakhala. Kwathi sakhala wakhothama walunguza ethuneni. Wayesebona izingelosi ezimbili zembethe okumhlophe. Zihlezi lapho sasibekwe khona isidumbu sikaJesu, enye ngasekhanda enye ngasezinyaweni. Zona-ke zathi kuye, "Nkosikazi, ukhalelani?" Wathi kuzo, "Kungoba bayisusile inkosi yami, angazi lapho beyibeke khona." Wathi esasho njalo waphenduka wabona uJesu emi khona, kepha wayengazi ukuthi uJesu. UJesu wayesethi kuye, "Nkosikazi, ukhalelani? Ufuna bani na?" Yena-ke ecabanga ukuthi umlimi wengadi, wathi kuye, "Mnumzana, uma unguwe omthathile, ngitshele lapho umbeke khona, ngiye kumthatha." UJesu wathi kuye, "Maria." Waphendukela kuye wathi, "Rabuni." UJesu wathi kuye, "Ungabambeleli kimi njengoba angenyukeli ngiye kuBaba, kodwa hamba uye kubazalwane bami ubatshele ukuthi ngiyenyuka ngiya kuBaba onguyihlo, kuNkulunkulu wami onguNkulunkulu wenu." Wafika-ke uMaria Magdalena wabika kubafundi wathi, "Ngiyibonile iNkosi, yangitshela lokhu." Thando zami, ngiyalithanda leli vangeli lithi izwi likaNkulunkulu. uMaria wema ngaphandle kwethuna wakhala. Yazi le ndaba mangiyibuka ifuna ukuba ngiyiqhathanise nendaba kaMaria noMartha. Uma sikholelwa ukuthi uMaria Magdalena uyena Maria owudadewabo kaLazarus, nawu kunezinto engifuna ukukhuluma ngazo. uLazarus uyashona ku-chapter 11, u-chapter 20 lona esikhuluma ngawo. uMaria uma ema ekhala eduze noma ngaphandle kwethuna likaJesu, akuvukini amanxeba kuyena, akuvukini emaminithini kuyena ukuthi uke wama ekhalela umfowabo. Uke wambuza uNkulunkulu ethi, "Nkosi, ukube bekukhona umnewethu ngabe akafanga." Uyazi kunezinto edlula kuzona emndenini, empilweni zethu, la sizibuza khona siziphendula ukuba, "Nkosi, uvuma kanjani lesimo senzeke kumina? Nkosi, kanti ukephi? Nkosi, kanti ngohlupheka kuze kube nini?" Uyazi ezisikhulu empilweni kunezinto esiyitshela ukuthi, "Hayi, angisoze mina ngaxakeka ngaleyo ndlela, angisoze mina ngadlula kulezo inkinga." Ngoba sinalo ithemba nalokuqhosha kokuthi thina izinto zethu, umuzi omunye ethi, "Hayi, mina into zami zalungiswa emandulo." Umuzi omunye eqhosha ethi, "Mina hayi, uNkulunkulu uyangenzela mina izinto zami." Sikhohlwe ukuthi singabantu siyehluleka, ezinye zezinto asikwazi ukuzenzela zona kahle. Lana ngithuswa ile nkonzo ebaluleke kangaka. Lana ngithuswa ukubona uMaria emi ngasemnyango. Ngiyazibuza ukuthi yini eyenzeka engqondweni yakhe. Ngiyazibuza ukuthi yini ayicabangayo. uMaria uke watshela uJesu ukuthi iNkosi useyanuka nokunuka. Ayikho into ebuhlungu njengomuntu oshonelwe ebese uyabizwa kuthiwa awuhambe uyobheka uqinisekise ukuba lesi sidumbu esisitholile esakhe lo muntu. Noma ushonelwe isihlobo sakho, uhamba usibheka usifuna emakhazeni. Yazi into ebuhlungu kakhulu lapho ukuthi bafike bakukhombise lesi sidumbu, hayi akusona. Bakukhombise lesi, hayi akusona. Bakukhombise lesi, hayi akusona. Uphume kule moshwari uyongena kwenye, ungene ey'bhedlela nakubona konke, kodwa engqondweni yakho usuke uthi, "Nkosi, la ekhona uma eseshonile ngazi unjani." Khona lolu uvalo lokwesaba. Ngibuka-ke lana uMaria mina umi ngaphandle kwethuna ekhala.
ukuthi kwenzakalani engqondweni yakhe. Niyazi lento ifuna ukungikhumbuza abantu abaningi abalahlekelwe izihlobo zabo, abalahlekelwe ababathandayo, abalahlekelwe abantu ababathembile, ukuthi udila kanjani nokufa, udila kanjani nosizi, udila kanjani nezinyembezi, udila kanjani nokwazi ukuthi isimo ngeke sisaphinda sibe yilento ebekade ngiyitshela ukuba sizoba isona. uJesu uhleli ngaphandle, uMaria uhleli ngaphandle, uyakhala, uyalila. Ongenzeka ukuba unakho ukwesaba, kodwa uthi esakhala, ekhothama elunguza ethuneni, ubona izingelosi ezimbili. Kodwa kunento engiyithandayo, uma ingelosi ithi kuyena, Nkosikazi, ukhalelani? Yazi mhlambe namhlanje kunombuzo uNkulunkulu afisa ukusibuza wona. Sibanibani ukhalelani? Sibanibani wahlezi ubalisa? Sibanibani wahlezi ubuka izinto ngendlela enegative? Kwenze njani ukhalelani? Yini lena enzima eyenzakele ezontshontsha ubuwena? Yini lena enzima ethi miyenzakala idale ikuvezela ukuba wena awubalulekile? Balekile kumina le nkonzo yokuqonda nokwazi lo mbuzo uJesu awubuzayo. Abanye bethu bakhala inyembezi, abanye bethu bakhala enhlizweni, abanye bethu bayabalisa, abanye bethu bayabuza ukuthi kanti Nkosi kwenze njani? Abanye bethu bayabuza kanti Nkosi uzomsindisa nini? Sho njalo ubhala incwadi yesambulo, ziyabuza lezi ey'geze egazini lewundlu, kanti Nkosi uyowuqoqa nini umhlaba? Kanti Nkosi uyohlala nini usikhombisa izwi lakho? Ngoba into engiyisabayo, uma izinto ziqhubeka ngendlela eziyiyona, angiziboni ngipheleliswa empilweni yami ngokuhlala kuwena. Ngithanda le nkonzo uNkulunkulu ayivezayo kithini. Ngiyakuthanda ukuthembeka kukaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu, uMaria wayikhala, ingelosi yazibonakalisa, yambuza umbuzo ukuba ukhalani. uMaria nombuzo awuphendulayo, uMaria uphendula athi, ayibo, niyisephi inkosi yami? Angazi lapho niyibeke khona. Ngitshengiseni ngihambe ngiyoyilanda. Zimbili lezi zinto kumina. Eyokuqala, uMaria ufuna ukubuyisa isidumbu sikaJesu khona ezokwazi ukusibona, khona ezokwazi ukusingcwaba, khona ezokwazi ukusinikeza amandla nomusa kaNkulunkulu. Okokuqala lokho. Okwesibili, ngithanda le nkonzo esithi inkonzo yokubuyisa, inkonzo yokuhlambulula, inkonzo yokuhlanganisa abaphilayo nabangasekho. Thandwa zami, le nkonzo ibaluleke ngendlela eyisimanga kumina, kungoba bayisusile inkosi yami, kusho njalo uMaria, angazi lapho beyibeke khona. Isidumbu somuntu akesibalulekile, isidumbu somuntu akesihlonishwa. Uyazi noma ngathiwa umuntu uhlupha ngaluphi uhlobo, kodwa isidumbu sakhe awusilahli, isidumbu sakhe adliwa amanqele, isidumbu sakhe asibi inhlekisa, kodwa lowo muntu uyasondela kuyena, uyamkhombisa umusa, uyamkhombisa uthando likaNkulunkulu, uyamkhombisa umnako uNkulunkulu anabo ngezimpilo zethu. Ngiyithanda le nkonzo uNkulunkulu ayivezayo, ngiyithanda le nkonzo uNkulunkulu ayihlanganisayo ey'mpilweni zabantwana babantu. Ukhalelani? Yini ekhathaza umoya? Yini ekuhlukumezayo? Yini edala ukuba izinto zakho zingenzeki? Abanye bethu bahlezi behleli ukuthi ngashonelwa uma nobaba, ngafeyila, ngenze ukuthi izinto ezababuhlungu kubona. Kodwa abanye bethu bayahlala nalezo zinto, bazenza ama-excuses ukuze bangakwazi ukuqhubekela phambili. Wethandwa zami, kanjalo nemvelo iyasikhombisa ukuba inyoka iyakwazi ukubashiya abantwana babo bakwazi ukuyiphilisela nokuyiphilisa. Ey'ningi zey'lwane ziyakwazi ukushiya abantwana and then abantwana bakwazi ukuphila. Kanjalo nakuthina, ikuphi ekumele ngicele uNkulunkulu ukuze ngikwazi ukuphila, ngikwazi ukuyiphilisa? Ikuphi ekumele ngimcele uNkulunkulu ukuba angikhanyisele kona, ikhona ngiyokwazi ukuhamba ngendlela nangemthetho asibizele yona?
ikona lokhu uNkulunkulu akubizayo kuthina inkonzo yokuhamba ngobungcwele, inkonzo yokuhamba ngokuqaphela, inkonzo yokuhamba ngokucophelela. Khona singeke sixakazisane noNkulunkulu, khona igrasiya lakhe namandla akhe ayakubonakala njalo. Mahlahlamelise uNkulunkulu somandla asivikela sikhanyisele, uyise nendodana nomoya ogcobileyo.